Mntanami, waze wamuhle, yazi uqhakazile nje ngathi itheke ebusuku. Angazi ukuthi uzoba njani usufakele imvunulo yakho. Hey, ngiyabona ukuthi mntanami uzoba muhle kakhulu futhi wena-ke nje. Buka ngendlela omuhle ngayo. Awuyidingi ngisho i-makeup mntanami. Umuhle, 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 umuhle. Angiphathike phela uma usufakele. Hayi bona mfundo. Ma. Kanti yena umncomi ngami sisi wakho akafani nengilosi. Dinga i-face beat ngelanga lakhe elikhulu. Cabangela iy'thombe. Hayi suka wena. Hawu. Uzethu umuhle nga. Bafowethu usisi akasaphendulike manje ifoni. Angazi sothini ngempela mangahle. Yo. Come in. Oh hallelujah. Ngenzekile. Nkosi yami. We uxolo bakwethu uqale ngixolele. Ifoni yami nje ivele yaphahlazeka phansi. Ngize ngaphindela ku-inthanethi ehoreni Sisi eledlule. awuma kancane nge-internet. Upende wazile ukususa ngube. Kodwa ngikwenzela okunye. Angizwanga. Ngiwususile upende. Inkinga amabala amaningi kakhulu. Moya sisi. Nkosi yami. Vula vula. Relax. Wema, yaze yayinhle indlela yokuqala sisi. Awu sheba, awusike emabhozeni you ate. Buka nje zethu. Kodwa uthayiza ukumbamba kakhulu ibukeke ngathi incane. Wena makoti ucabangani? Ngiyayithanda. Yo. Sisi yazi ya perfect ingubo yazi uyangazi uvele wangikhipha. Yo, ngiyabonga. Ngiyabonga ukuthi uyithandile le ngubo. Asikugqokiseke. Silungele ukuyosho ukuthi I do. Yes. Ase ngifonele uMangcobo manje kuphela kushoda yena. And angazi ukuthi ndabili ngoba phela uthe uzofika an hour ago. Yo. Ngilethela sisi osugqoka. Gel gel. Ntokazi. Biza. Bengisacela nje ifoni. Ngicela ungenze ngicela ushaya ucingo olulodwa ngiyacela. Hawu, useyakwazi ukucela wena. Useyakwazi ukuncenga. Njengoba indodana yakho ibikucela ikuncenga ukuthi uye kuyi. Angiyenzanga leyo nto uyiqamba amanga nengane. Lalela sujwayele leyo layini. Wonke umuntu la umsulwa. Nami ngimsulwa. Si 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 si. Ah. Si si si. Sidakela wena.